Hey, kwakuningi okwenza ku-episode 7. Kwakuningi. USamke uzothulwa kuMacele. UMseleko uyala abafana bakhe lapha. USamke nangu nawe uyokhuluma noma wakhe usicela uma wakhe akhulume nobaba wakhe. Hey, kuningi. Asiqale phezu kwabo bafethu. Right, ngiyanibingelela bafethu, igama lami ngu-Azadi. Ngokancane Sibongo. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe bafethu. So, uSamke uyalethwa ke lapha elethwa ubaba uMseleko ezomthola labo Macele njengoNdlunkulu phela ukuthi hayi nangu unumber 5 usefikile, usekhona. Ngicela nje mama ukuthi umbusise. Ngempela ambusise bandla, mamukele, ambingelele, athuke futhi methwe indaba yokuthi hayi uwumuntu wakhona endaweni eMzumbe. Kuvela ukuthi hayi uMseleko akusiyona indoda egadla kude. Indoda egadla nje la endaweni. Hayi gadla endaweni futhi ayithetheleni impela. Ithatha khona nje endaweni ehamba yangenyawo. Yabo. Kodwa-ke yinhle into ayenzile, usisi naye wahlonipha, kwamukelwana kahle, waze wamnikeza futhi laphana ney'mbali. Yabo, ngathini emkhunga, esho ukuthi hayi sisi nakho sekwamukela emndenini. Iy'mbali lezi zisimbolisha ukuthi-ke uma uyiphathe kanje, kukhombisayo ukuthi phela wena ubuyiphatha nje. Ziyingane zala ekhaya ngoba uyibona ziney'mbali engafani lezi y'mbali lezi. Waqhubeka futhi wamyala-ke nangokunye ukuthi-ke yena njengoNdlunkulu akasiyena uma wakhe, untombazane akangambuki njengoma wakhe futhi akangalindele ukuthi amphathise koma wakhe ngoba bobabili beze ngenjongo efanayo phela la ekhaya kaMseleko uzokwandisa umndeni. So kumele akwazi-ke lokho. Hhayi kona bekade kuyisihloko esihle. Ngibonile indaba enzeke ngayo leya nto ukuthi hayi uMacele from the initial phases iqala le show, hayi o-season 1 wayengayena umuntu obukeka kahle, kodwa-ke indlela enze ngayo hayi bekukuhle kakhulu bafethu. Ngiyithande kakhulu indlela enze ngayo. uMacele wamamukela usisi, nakhona indlela akhulume ngayo uMacele ibiyade strict, emtshela nje ukuthi umuntu kanje la ekhaya, mina ngikanje kuwena, angikho kanje kuwena. Yonke le nto leyo hayi uyikhulume kahle. Siqhubekele phambili. Hhayi-ke uMseleko-ke mase yahamba-ke eyokhuluma namadodana akhe laphaya uLwandle noMpumelelo. Well, ayikho into etheni ayikhuluma nabo kahle kahle, uzobakhulumela indaba yokwaba ngoba phela imizi eminingi kaMseleko angithi unamakhosikazi amaningi. So uyothola ukuthi ikhona imizi eyowela ebafaneni, and abafana nabo bakhona kumele bazi ukuthi yini elindeleke kubona ukuthi bayenze kuyona yonke le mizi. Yikuphi kufanele banake kona indawo, kufanele benze ini kanje kanje, imithetho kufanele babe kanje, imigomo kufanele bayiqhube kanjani, yonke lonto leyo. But okunye akukhulumile nabo-ke ukhulithintile indaba yakhe uMpumelelo ukuthi hawu mfana wami, angiyithanda-ke indlela ekwenzeka ngayo laphayana, phela sebexabana laba, sebebambana ngezandla yini. Umfana wavele waphendula wathi hayi ngangeke ngikwazi ukubangela laba bantu baba ngoba sebebamba nami sengivikela indwangu yami. Usho insudi yakhe. Hey, hayi ngensudi nje abantu sabamba ngezandla ngoba kuthiwa kulimala umuntu lapha ngenxa yakho ngoba phela kangabanga ukuthi kubanga uswidi lapha noma kubanga ukuthi ubani ongayitholanga idrink. Kakubangwa yena lo mfana lo ngoba sesena ngangeze ngingena usingaye kodwa hayi. Kodwa nabo uMpumelelo washo kanjalo. Hhayi kwakube kwabuzwa-ke naye-ke ulento la uLwandle ukuthi bemchazela uMseleko bandla ukuthi hayi mfana, noma kuthiwa umoya ukhuphuka kangakanani, ungake ufikelwe yinto yokuthi ubeke umuntu isandla, kakhulukazi futhi umuntu oyigazi, yabo, owesifazane nanokwenza ngoba phela iy'ngxabano vele ziba khona. Speak, umndeni uma umkhulu kuzoba khona ukungqubuzana kwemibono nangemoya. Hhayi kwaphela kanjalo-ke lokho-ke waphela-ke into yabo-ke. It was just a short segment-ke indaba yakhe nabafana bakhe, yabo. And then it carried on to uSamke, uMakhwela eyohlangana nonina. Unina phela eyombekela udaba-ke nobe eyothasha on ukuthi hayi ma sekukanje, ubani kanjani kanjani, yonke lento le ngoba usuyazi ufila kanjani, yonke lento le. Hhayi umama asho-ke naye ukuthi hayi eyizwa lento le, hhayi impela wayeshaqekile, hhayi yayimthusa impela, kodwa-ke useze wakwamukela. Hhayi bandla naye-ke uSamke asho ukuthi hayi banga ngiyabonga ma usesesipeshini elilodwa kuyona yonke lento le. Sekusele ijoke elilodwa-ke manje ukuthi ubaba aziswe phela naye ukuthi sekukanje, sekukhona umuntu okanje, uzokwaziswa nini, ubani, kanjani. Awu umama wathi hayi bo, phela nawe uNtondakazi ngoba wakwazi ukungifonela, mhlampe naye uyise ungakwazi ukuthi umfonele phela umchazele isimo ukuthi sekanje. Uthi hey, kuzoba nzima singayibona sentshela ubaba ukuthi sekhona umuntu ezanana naye ngoba phela Ntokazi uyaqhubeka uyasho ukuthi ngathi ubaba wakhe babe sesikoleni esisodwa naye uMseleko. Yeyi into engaka. Hayi azidlulele lapho, hayi uzoyibona usezweni. Ngingacabanga ukuthi kusekusha kusaqhubeka kuvele okunye, kusaqhubeka kuvele bazalwane.
Ayi umvutho wendaba-ke kule episode kube ukuhlangana kwakhe uMseleki ube noMayeni. Shocking, it's very shocking ukuthi uMayeni was the one ophumile, kodwa-ke akaphunyiswanga indaba yabani ya-number 5. Uphunyiswe enye ingxabano yaseceleni engahlangene nendaba ka-number 5. Waze waphuma wahamba lapho khona-ke, ngoba akuveli ukuthi ukephi, akuveli ukuthi usekhaya kubo, noma usemqashweni, noma uhleli nabangani, akuveli. Kodwa-ke akekho emagcekeni akumthombeni eMzumbe. So enkulumeni yabo behlangene for idina-ke, uMseleki bandla uyancenga, uyacela la kuShibasa ukuthi ngabe ikuphi la onekhona mhlawumbe azama ukulungisa khona azoba khona inqubela phambili. Ayi abhodleke naye-ke umama ukusho ukuthi ayi ziningi izinto asezenzile uMseleki ebekade enganeme ngazo. Abale ezinye zazo ukuthi-ke kwaba khona isimo somntwana wabo lo mfana umnini akawagula khona, wathola ukuthi khona isimo sashevu ndlela thizeni sake safikelela kuyena. uMseleki wangayithathela phezulu lento njengonjise kamfana, yabo. Phezu kwalokho kwaba khona inkulumo yaba khona futhi ikhulunywa uMakhumalo. uMakhumalo ukhuluma indaba yokuthi yena uwumuntu owafika kuqala ngaphambi kokuthi aganwe uShibasa. Uma sibheka ukwenzeka kwezinto esechaza uMseleki lento, uyasho ukuthi kunyaka ka-2009 unyaka ashada ngawo uMayeni. Kodwa ukuqaleni kwa-2009 ngoFebruwari walobola uMakhumalo. Kwase kuthi ngoJuni wabe eseshada ubani uMayeni. Angena umuntu onjula buchopho noma umgantshubo into zobuZulu. Kodwa-ke bangosichazela abazi ukuthi kahle kahle umuphi umfazi ofike kuqala kubona bobabili, yilo oselotsholwe kuqala noma kwenzeka kanjani lapho? Kwenzeka kanjani ngoba angazi leyo yokushada ngoJuni ukuthi mhlampe wayeshada hlobo luni, akuveli kahle ukuthi kahle kahle kwenzakalani, yabo. Kodwa-ke inkulumo kanjalo-ke siyabaxabanisa-ke bobabili-ke uMseleki naye-ke umkakhe uShibase. Iphele nje isahluko nje sanamhlanje imoya iphezulu kanjalo bengaboni ngasolinye njengoba bengekho egcekeni. And sonke lesi sikhathi besitshela ukuthi hhayi uMangwabi uyena oyobangela ilanga sekuvele ukuthi akasekho egcekeni. Kodwa hhayi uMangwabi uhleze khona, uhleze khona. Bengingayilindele le kaMayeni ukuthi akasekho. Kodwa-ke bafethu ngibonge kakhulu ukunginikeza ithuba. Please, if you still want to see other episodes amanye ama-reviews akhona amanye asazoza futhi. Don't forget to subscribe. Khona nizokwazi ukuthola amathuba lokuthi ngihlezi ngichaza, ngiveza izinto ey'dlalayo wona wonke ama-channel e-TV, izinto ey'dumile ey'bukwayo esiy'busisa nazo zonke ngaso sonke isikhathi, okay?